uyazi ukuthi sonke la sizibungu. Sonke sizibungu la. Then I'll prove it to you. Yabona ngimnyama njani gogo? Ngisibungu esimnyama. Na ungaka uyisibungu esingaka. Sonke sizibungu. Mara ngeke usibone nesibungu until uzufe. Lalela, science has proven unto us. Umuntu nakashona within 72 hours your body decomposes. Umzimba wakho ubola within 72 hours. Hayi after 72 hours, which means now ufa. 72 hours is 3 days. That's why uJesu wavuka ebafileyo before 72 hours. Mama nabangizwa labantu. Abantu abangizwa. That's why the Bible la prophesy uDavid uthi I will not allow my holy one to see corruption. Ngamanye amagama angeke umvumele wami oyingcwele ukuthi abone emathumbini womhlaba. That's why uJesu azange abone wavuka angabolanga emathumbini womhlaba. Wavuka within 72 hours. Umuntu nakashona samthatha simfake emakhazini la. Ngiyabonga. Ukuthi angayenzeni? Ngama magama lamakhaza preventer isibungu. Ngoba ngashaya before 72 hours umzimba uyaqala uyadecompose. Uyaqala uyadecay. Uyaqala gets rotten. Ay for rot. Bese lalela that's why ngisizekini siyisibungu. Sonke lana siyisibungu. Mara wazi wena ifa until within 72 hours izibunga ziphuma emhlabathini ziphuma phakathi kwakho. Amen. Amen akaphumi izimali. Amen. Finish. Amen. Amen. Izibungu nasikhula bisitshe ukuthi ziphuma emhlabathini. No, la wena nawushona ziphuma phakathi kwakho within 72 hours. Lento phakathi bese realize athi uDavid no Job athi uNkulunkulu ekeseverum ekesewum athi ngisibungu I am a maggot. I understand it, but until esikhathi shaya why une pride? Ngoba uyisibungu esine pride. Now une pride uyisibungu esine pride. Now uhleba uyisibungu esihlebayo. Now Duloya, uyisibungu esisebenzisa isiloyayo. Now nenzondo uyisibungu esinenzondo. Siyisibungu. Do you understand, my brother? Amen. That's why you Jehovah nakasenza uthi we are like dust. Uthi dust thou art, and dust you shall return. Uyazi ukuthi benishoke kayawanda. Do you? That's umuntu yanona sidabuka amaphela. Amen. Amen. Ngibone. Eyaziyenza umhlola la. Okay, amen. Now, let me tell